Izindaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazo ezinohlonze kusihlwa nje. Nami ngisebenza sibhamu ebusuku ndazirola ngengubo ndawo waphansi ngafonela uThabo ukuthi Thabo kuyadutyulwa nejumpers. Amaphoyisa athungatha abasolwa ngemva kwesigameko sokudubula esidlule nabantu abayi12 kwalimala nabanye endaweni yemjondolo eCleveland eGoli. As you see, the numbers come like increasingly, but we are trying our best so that we have to make sure that maybe the coming weekend you see what will happen. Abantu abangaphezulu kwe-2,000 abahlala emjondolo eThekwini abavela kwelaseMalawi nakwamanye amazwe babuthane ngaphandle kwehholo laseSherwood bekhala ngokuthi abaphephile kuleli. These are the demands of the MK party, and these demands have time frames. Iqembu umkhonto wesizwe lihole imashi ye-1,000 zabantu eThekwini namhlanje lihambisa uhlu lwezikhalo ngokungahlinzekwa kwezakhamuzi ngezidingo nqangi kulo masipala. Our home team coming back after 16 years, a rematch. We're as excited. And you can see how much love Bafana Bafana has been given. iBafana Bafana ithelekile edolobheni iMexico City ngaphambi komdlalo wayo neqembu lasekhaya iMexico emdlalweni wokuvula umqhudelwano wendebe yomhlaba kusasa ebusuku. Ngikubingelele mbukeli ngwamukele indaba zehora lesikhombisa igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwaMwali ihlabangane limhlophe qwa uza kwethu ositolikela ngolwimi lwempawu uSnoviyo Fihlani ake sibheke ukuthi sikuphathele ziphi kusihlwa. Kudlule emhlabeni abayi12 emjondolo yasejumpers eCleveland eGoli kulandela isigameko sokudubula. Amaphoyisa athi izolebusuku kugasele abantu abebehamba ngetekisi lo hlobo lweQuantum bafike bavala intuba baseke bedubula. Abayi10 basala enkundleni kwathoyi yedwa washonela esibhedlela. Zigcine seyikhishwa ngohlaka seyishonile ezinye izisulu zesigameko sokudubula esenzeke izolo emjondolo ijumpers. Kubika ukuthi kunequlu labesilisa belihamba ngetekisi iQuantum emhlophe lafike lavala intuba zokuphuma kule ndawo ladubula amahlandla amaningi libhekise ebantwini. Amaphoyisa athi asejuba ezinye inhlaka zamaphoyisa kule ndawo. We have an activation plan which includes the crime intelligence, which includes our tracker team, which includes crime scene management criminal record center. Amaphoyisa athi nakube ngakabaxhakathisa benze lokhu kodwa aseyithendeni zabo. We are confident that the team which we have deployed out there they are following those leads, but it is indeed too early. Bebethuthumela abanye babantu abahlala lapha njengoba belisho izulu lezandla ebusuku bayizolo. Abanye bathi kudingeka ukuthi baze bayoyishutheka ngaphansi kwembhede ukuze baphephe. Isibhamu ebusuku ngathi nami ngisebenza sibhamu ebusuku ndazirola ngengubo ndawo waphansi ngafonela uThabo ukuthi Thabo kuyadutyulwa nejumpers. Angazi ukuthi uThabo phendile kanjani na ndasibefonela nabanye kamakomiti akuthi ukuthi kuyadutyulwa nejumpers asazi bengathi yenzeke pha ngakuthi kulama khukhu yethu mitsha. Amaphoyisa aphinda ashaqe ezinye izinto ezivamise ukusetshenziswa yilabo abamba ngokunemthetho nabaziwa ngozamazama. Ikhansela lendawo lithe bazozama ukwelekelela imindeni elahlekelwe ngokuthi bayingcwabise ihlobo zayo inqobo nje uma kuukuthi labo bantu bazongcwatshelwa ngaphansi komkhandlu udolobha iGoli. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika ngiseGoli. Bangaphezulu kwe-2,000 abantu bakwamanye amazwe abavela emjondolo eyahlukene eThekwini babuthane ehholo laseSherwood eThekwini ngenxa yokwesabela ukuphepha kwabo. Iningi labo elingabokudabuka kwelaseMalawi likhala ngokuthi lithole insongo emphakathini elihlala kuyo. Izinkulungwane zabantu abadabuka kwamanye amazwe abazinze kuleli ziqhinqa ehholo laseSherwood eThekwini ngenhloso yokubhalisela ukubuyela emazweni azo. Iningi lezakhamuzi eliqhinqe kule ndawo likhala kakhulu ngezinsongo elizithola emphakathini elihlala kuyo. The Zulu people were chasing us there, we must go back home. So I can't leave my daughter here learning school because we have to go back home.
she must start over there. Their concern is what was happening. Some of they chase them in the houses, and the landlord, they say they get scared, they can't take no money. It's better these people, they must go back home. So them, for their safety, they just say, no, let's just go. We don't want anything to be involved, and they are willing to go back home. Inxusa laseMalawi libambisene neziphathimandla zakuleli yazwe ukuphuthumisa lolu hlelo kanti kunethemba lokuthi kuzoba khona umnyakazo maduze. We are really fast. We need as soon as possible. As you see, the numbers come like increasingly, but we are trying our best so that we have to make sure that maybe the coming weekend we'll see what will happen. Izinhlangano zomphakathi ezikhala ngokugcwala kwabo kufika kuleli zibeke umnqamlajuqu womhla zingama-30 kwephezulu ukuthi baphume baphele kuleli. Bekumenze ukusebenza enkabeni yeTheku inkumbi zamalungu omkhonto wesizwe nezinhlangano zamalungelo omphakathi bemasha behambisa uhlu lwezikhalazo ezikhulwini zomasipala weTheku. Phakathi kohlu lwezikhalo ze-MK Party igqamise ukuchaza njengokwehluleka kokulethwa kwezidingo zomphakathi, inkohlakalo edlalubi kanye nokuqashana ngokwazana kumasipala waseThekwini. This memorandum is not merely an expression of public dissatisfaction. It is a constitutional call for accountability, responsive governance, ethical leadership, and decisive intervention in matters affecting the daily lives and dignity of the people of eThekwini. Banikeze umasipala unqamlajuqu wezinsuku eziyishumi ukuthi ubhekane nodaba lokuduna kwezakhiwo ezigugile ezingasanakiwe ukuhlala kuzo ngokungemthetho. This is not a love letter. This is not a song sang by Beyonce. These are the demands of the MK Party. And these demands have time frames. Lo mbhikisho ubuhanjelwe ngumholi we-March and March movement uJacinta Ngobese Zuma ogcizelele ukuthi abasahlehli empini yokulisana nabokufika bakuleli ngokungemthetho. Angithi wonke umuntu nekhaya la azalwa khona. Lento yokuhamba belala go-home affairs belala emapaki bethi ingoba siyabahlukumeza umuntu ubanjwe yini okugoduke ekhaya. Izakhamuzi zikhale ngemali ezingayazi ukuthi iphelelaphi nenkohlakalo ezikhundleni zokuholimi. Siyakhala njengomphakathi waseDurban sithi umasipala okhona njengamanje ophethe under i-administration ye-ANC awusenzeli kahle. I-MK Party zichithile izinsolo zokuthi lo mbhikisho bunenhloso yokuqhuba umkhankaso wokhetho lohulumeni bezindawo oluzayo. Obethula ubufakazi bakhe esithe kukhomishana kaMadlanga uWitness I udalule phambi kwesithangami sekhomishana ukuthi uke wahlala iminyaka elinganiselwa kwemibili kuboka somabhizinisi obhekene nezinkinga zamacala uVusumuzi Cat Matlala utshela ikhomishana ngezinsolo zokuthi bekunabathileke abebebophi itulo lokudalula esidlangalaleni ngemfihlo yakhe yokuhlala kwaCat Matlala. Iphoyisa uWitness I utshele isithangami sekhomishana ukuthi wathola emva kwendaba ukuthi umuzi akhe oseliswe kuwo yiKwaCat Matlala okuyindawo ayitholelwa nguKapteni uZungu ngenxa yokuthi lapha ayihlala khona wangenelwa ngabantu abangaziwa bamhlasela. Only found out during the course of my stay that the property belonged to Mr. Matlala. At the time, this did not concern me because I knew Mr. Matlala as a businessman. During my stay, I did not meet or talk to Mr. Matlala. Utshele isithangami sekhomishana ukuthi ubufakazi bakhe abethule ngodaba lokunyamalala kwezidakamizwa zeyinani lezigidi ezingaphezulu kwama300 zamarandi ezashaqwa e-Aeroton ngo-2021 abehlanga kahle kwezinye zezikhulu emaphoyiseni. Kungakho ebisatshiswa ngokudalulwa kwemfihlo yokuhlala kwakhe kwaMatlala. Amalungu ekhomishana ampheke ngembuzo Witness I ngelokuthi kungani wathula wathalalisa ngesikhathi ebona okuphambene okwakwenziwa ngamaphoyisa aphezulu ngesikhathi ezama ukweba umthambo wesidakamizwa ezazibanjwe e-Aeroton. Gave the impression that their conduct was proper. It's the people who interfered with what they were doing that were acting improperly. And the question is why? Why do you do that?
Maybe I should have stipulated, Commissioner, that also their conduct was improper by removing the bags. I didn't state it in my statement. I should have stated it. Ikhomishana iyaqhubeka kusasa. Mbukelisi sathi qu eyitolo siyabuya nezinye indaba zosuku ngemva kwekhefu unganyakazi. Sibona sekubingelele mbukeli kwamukele uma ngabe usanda kungena asikhumbuzeke ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ungena nje kuzo uyicinge ngamagama athi SABC izindaba. Amalungu eParliamente asele nembuzo eminingi kunezimpendulo ngemva kokuthi SAPS kanye nophiko olibhekela ukuyiphatha kwamaphoyisa iIPID bethule umbiko phambi kwekomiti laseParliamente elibhekela amaphoyisa mayelana nophenyo lokugqekezwa eplazini likaMengameli wezwe iPhalaphala. Umbuzo obuphambili bingokuba ingabe uRuto engabophelelekanga ngokomthetho ekubeni abikho lwaphulo umthetho ngokwenkqubo zesipolisa endaweni yokuba azilandelele ngokunokwakhe. Does he not have a responsibility to the SAPS to inform them if he knows that a crime has been committed? Who gave him the authority then to investigate this matter independently? Did he then just go rogue? He was supposed to have, one, informed his immediate supervisor, which we at the time believed that he should have informed General Sithole. Imibutho ephikisayo ixoxe ngelithi indlela waphathwa ngayo lomba unika umfanekiso wokuba kwasetyenziswa imithetho ekhethekileyo kuba okuthiwa lixhoba ingumongameli. If it was not because of the incumbent who was involved in this matter, I think the case could have been closed by now. We must not run away from the fact that this is a cover-up, because had it been anyone else besides the president, I'm pretty sure there would be no such dilly-dallying, especially when it comes to the issues of executive authority. Was there any investigation that you have done to check why the matter was not properly recorded as per the proper protocols of police? What stops this committee? What stops this committee from subpoenaing Ruud here to come and answer to our questions? And I'd like to put that forward that we do that, Chair. I would be very, very pro inviting him there. But I think it's something that we also need to discuss with the impeachment committee, because there's no use in us asking certain questions that will be asked there and that needs to be asked there as well. Kwindaba ze-SABC ndingumkhokeli bandla ndiseParliament. Ikhomishana eyimele yezokhetho inomkhankaso wokukhuthaza abantu ukuthi babhalisele ukhetho lohulumeni bendawo ngaphansi ke kwesiqubulo esithi Get Up, Show Up, Vote. Njengamanje ke mbukeli sixoxisana nomphathi weIEC KwaZulu-Natal umnumzane uKhulekani Mdatane. Mnumzane Mdatane sekubingelele sikwamukele eindabeni zakusihla sibonga kakhulu ngesikhathi sakho mhlawumbe nje ake siqalele ngxoxo ngokuthi mhlawumbe kusiqala usichazele ukuthi ingabe kahle kahle obani abantu abavumelekile ukuthi babhalisele ukhetho. Ngibingelele noxolo ngibonge sinazitshelo ke ukuthi basizobhalisela ukhetho silindele kube umuntu oyi South African citizen okusho ukuthi umuntu onabo ubufakazi bokuthi ungumse South Africa kusho ukuthi kufanele abe ne-ID le esithi ilihlaza njengotshani noma abe ne-smart card lokho kuhlobo olusha lwe-ID noma abe ne-TIC lokho esikubiza nge-temporary identity certificate. Kube umuntu oneminyaka ewu-16 noma ngaphezulu ukuze akwazi ukubhalisa, nakuba ke ukuvota kuvunyelwe ukuthi kube umuntu ona-18 nangaphezulu. Makube umuntu ke ozobe ezobhalisa endaweni ahlala kuyona noma kwisigceme esingaphansi kwewadi ahlala kulona. Siyazi ukuthi ke abantu kulezi insuku bayithanda impela ke izinto ezisheshayo. Ingabe iziphi mhlawumbe indlela kabantu abakwazi ukuthi babhalise ngazo? Uyakwazi yini ukuthi mhlawumbe ukwenze lokho online? Uyakwazi nje ukuthi uhlele ekhaya lakho nje usebenzise i-smartphone sakho ubhalise online ngaphandle kokuthi uzulinde ukuthi uye station. Kodwa futhi ke sizobe sivulileke kulabo abangakwazi ukuthi babhalise online, sibavumelekile ukuthi bazobe bekwazi ukubhalisa ngomhla ka-20 nangomhla ka-21. Sizobe sivulile zonke nje izikhungo zakwa-IEC iSouth Africa yonke
kanjalo neprovince zaKwaZulu Natal sizobe sizivule zonke izikhungo umgqibelo nesonto mhla ka20 nomhla ka21 kuyona lenyanga esikuyona. Kumqoka kangakanani ke mnumzana uMdadane ukuba nemininingwane efanele njengekheli nje ohlala kulo ke ohlwini lwabavoti? Impela nje imishini esiyisebenzisayo njengamanje yenza sure ukuthi ubhaliswe endaweni lapho uhlala khona ngokwekheli ozolisinika lona uma ngabe usuzobhalisa. So ke uma sizokhumbula ukuthi sibheke kakhulukazi manje ukuthi siya kuhulumeni basekhaya kuhulumeni basekhaya lapho suke zivotela khona ikhansela. So akwazi ke ukuthi wena ungabhalisa ufuna ukuyovotela ikhansela ekungelona lakho noma isigcemeni ongaphumi kusona, okusho ukuthi ke Hayi ke sixolise mbukele ekhaya ke uyazazi nawe zobuchwepheshe zinokuthi nje zibuye zishonela le kodwa ke lowo bekuwumnumzane uMdadane besixoxisana naye mayelana nodaba lokubhalisela ukuvota kohulumeni ke basekhaya. Ikhulu zedolobha iGoli zithi amabhizinisi angaphansi kwenkampani yezindlu angayikhokhi rent akweletela idolobha imali engaphezulu kwezigidi ezintathu zamarandi. Owengamela umnyango wezokuhlaliswa kwabantu kuleli dolobha umlungisi Mabaso uhola umkhankaso wokuvalwa kwezakhiwo zamabhizinisi angawuthobeli umthetho. Oh, wait, please. No. We are not going to lock your things here inside. No, please. Kudilizwa amasango kwavala thaqa neminyango yamabhizinisi asebenzisa izakhiwo zaseJoshko ngemuva komkhankaso obuphoqelela ukuthotshelwa komthetho wamabhizinisi. Abanye osomabhizinisi basale dengwane ngemuva kokuphulwa kwezivumelwano zokuqasha kanti esinye sezitolo ukuthola ukuthi sikweleda idolobha imali yokuqasha engaphezulu kwezinkulungwane ezingama500 zamarandi. I was here a few months ago and I engaged with the team to say we need to enforce the payment of the rent. You see, we can't be pushing South Africans to pay rent while we allow foreign nationals to trade in our spaces and not paying. Kuphinde kwethula nenqubomgomo ezolawula ukwabiwa nokuphathwa kwezindawo zokuhweba. We have devised a policy and we have regulated now the management of these facilities. Ngesikhathi kuqhubeka lo mkhankaso izikhulu zedolobha siphinde zathola nokuthi abantu abahlala kulesakhiwo esise-Hillbrow bagcwele ngokweqile. 40 people they were qualified to be in this building. And then they took 40 people from that side to this side. My challenge was that after that the officials they decided to put more people. The building is full now. Izikhulu zedolobha zithi zizolungisa nezakhiwo esezidlulelwe isikhathi njengoba abantu abahlala kulezi zakhiwo bekhale ngalokhu. Kwezemidlalo iBafana ithelekile embukeli enhlokodolobha yaseMexico iMexico City ngaphambi komdlalo wayo neMexico wokuvula indebe yomhlaba ngehora leshagalolunye ebusuku kusasa. Njengamanje ke embukeli ake sithathe nje sikubeke ebukhoma eMexico nalapho kunkanise khona kumethuli wezemidlalo eSABC uMawande Matheza. Mawande asikubingelele sikwamukele endabeni zakusihlwa. Hayi nithelekile eMexico ngabe unjani kumuzwa nje eqenjini nakubalandeli ngaphambi kwalomdlalo wakusasa? Ndiyabulela kakhulu noxolo manibulise kuwe nakubabukeli ekhaya. Ewe kusele nje usuku olunye kuphela phambi koba kuqale indebe yehlabathi ngomso apho iMexico izawudlala neMzantsi Afrika umdlalo wokuqala apha eMexico City Stadium. Mandithethe umdlalo lonwabo apha akho phezulu kakhulu ngendlela umuntu anolindela ngayo kwitumente njengendebe yehlabathi. Esinye isizathu salonto ilento ba amaxabiso aphezulu wamatikiti elona phansi elibiza ngapha kwe42,000 for umdlalo wangomso. Xa sijonge ke kwiqela leBafana abadlali bafikele kwihotele yabo izolo emva koba sePachuca kule veki egqithileyo kwaye bebekhangeleka ingathi bakhululekile bakwimeko enhle kwaye bamkelwe ngobubele ngabantu balapha ababonakala ingathi balithande kakhulu eliqela lethu leBafana. Manthathe ke L2 ndithethe nenye yentatheli zethu zemidlalo apha eSABC uSifiso Ramara ohambe namo lapha eMexico City. Busifiso ndiyabulela khasixelele wena ubona njani umo wabantu walapha namalungiselelo wedebe yehlabathi? Engakusho ngibulise kuwe Mawane ngibulise futhi nakubabukeli ekhaya eNingizimu Afrika.
ngisho nje ngithi sesineyinsuku ezimbalwa sifikile lana akubonakali nje ngokuthi iWorld Cup iyastarta eksasa kodwa ke sithemba ukuthi makufika usuku le game izinto zizawushintsha siyazi ukuthi ibala la kuyodlalelwa khona kusasa ibala elikhulu kakhulu about 85,000 icapacity and ngiyathemba ukuthi abahlali bala eMexico nabathandi bebhola bazoza ngobuningi sibonile bathanda vele iqiniso iqembu leBafana kodwa come match day ngibona ngathi leyo friendship will be suspended for 90 minutes because njenge one yama host bafuna nabo ukusebenza kahle bazithole maybe baku the next round kodwa siyazi ukuthi neBafana umqeqeshi uHugo Bruce ushilo ukuthi ufuna ukuyenza umlando ihistory ufuna asize iNingizimu Afrika ifinyelele isecond round yeWorld Cup for the very first time. Masithethe kancinci ngabadlali beBafana babonile izolo befikele hotel bebekhangele ngathi banjani kuwe. Singakhohlwa ukuthi iqembu leBafana seliqede iviki elilodwa and couple of days bala sengathemba nje ukuthi ama conditions sebawajwayele lana siyazi ukuthi kukhulunywe nge-high altitude isikhathi eside ngiyathemba ukuthi sebajwayele kodwa ngisho nje ngithi into engihluphayo iyodwa kuphela masingabhekisisa kahle kuzobe kwi-World Cup yesine yeBafana iBafana ayikaze ifinyelele kwi-opening match ye-World Cup indebe yomhlaba siyathemba ukuthi leyo history ke izawuyenzeka this time around kule World Cup yango 2026 sibona iBafana inqoba umdlalo wabo wokuqala wendebe yehlabathi kodwa angeke kube lula playing against iqembu la ekhaya. Yakuvutha kuzoba lula kodwa singathemba as abalandeli bebhola eMzansi Afrika ngakhona isiphumo esinqumisayo ngomso. Kwamele sithembe leqembu leBafana siyazi ukuthi uHugo Bruce ufike eSouth Africa sekana 5 years kuyicoach leqembu leli kudala abadlala bonke bayazana labadlali engingakusho nje ukuthi ithemba lona likhona ukuthi iSouth Africa ingathola nyana okunye emidlalweni wakusasa even if abakwazi ukuthi bawunqobe lo mdlalo kodwa engikucabanga ukuthi even if bathola idraw it won't be a bad result. Okay, sawubona ke amalungiselelo okugqibela namhlanje later kwi training kube khona press conference ulilele kuba kuzawuphuma ntoni kulonto. Siyakhumbula ukuthi einsukwini ezimbalwa ezidlulile bekune inkinga ye-injury or ukulimala ka Aubrey Mudiba kodwa sinethemba ukuthi maybe abo doctor bazamile ukuthi bambhekisise to make sure ukuthi uba khona kusasa ngiyathemba ukuthi the best starting 11 seBafana sizawuba khona kulomdlalo wakusasa ubaluleke kakhulu. Alright, yabulela kakhulu Sifiso. Alright ke sivile sizawukhe sibone itraining yeBafana later namhlanje apho bazawulungiselela okugqibela before badlale neMexico ngomso. Ndingumawande Matheza wendaba zeSABC eMexico City. Lawo ke bekuMawande Matheza obesibikela eseMexico City adlala iBafana kusasa nami imbukeli kuzobe kuusuku lami lokuzalwa ngakho nje ke sibafisela inhlanhla abafana iBafana. Mbukeli sithatha iqhu eyitolo kanti uma ngabe sibuya sobeke sesikuphathele umhlahlo wesimo sezulu noThini Ntshiza. Nginibingelela babukile emakhaya ngiphinde nginamukele besimo sezulu sanamhlanje kwesihlo ake sibheke simika nje uqaphela nje mbukeli mancane ke nje amathuba emvula lindelekile ngasho nje ukuthi umkhemezelo khona ke nje ePolokwane kuya njalo nje embombelana khona ke nje esifundazweni iKwaZulu Natal kepha nje ngasho nje liphelingeke izulu kwezinye ifundazwe zakhona ke nje eNingizimu Afrika kusasa kuzoqaphela ke nje mbukeli asemancane ke nje amathuba emvula lindelekile ke nje eKapa lodumo ikhona ke nale yankungu yekhasa phansi samba
seke nje khona ke nje esifundazweni eMpumalanga kanti ke isixwayiso sethu ke sakusasa siphuma khona kwa South African Weather Service sime kanje uzoqabula nje mbukele lo amoya ke ovunguza ngamandla khona ke nje imthatha kuye njalo nje nakhona ke nje eBloemfontein kanti ke amazinga okushisa kusasa kakhulukazi ePalmobek sekhona ke nje gole Soweto kaNdonga ziyaduba ngasho nje ukuthi liyabanda ngo19 kuye njalo nje ePretoria singawulindela nje u20 kanti Mobek sekhona ke nje esifundazweni iLimpopo amazinga okushisa ame kanje ngasho nje ukuthi lifudumele eMusina ngawo nje u26 kanti ke lithanda ukuthi nje lipholeke eGiyani singawulindela nje u24 Mobek sekhona ke nje esifundazweni eMpumalanga amazinga okushisa ame kanje lipholile ke eMbombela ngawo nje u22 kanti ke eMelo liyabanda ngawo nje u19 Mobek sekhona ke nje esifundazweni KwaZulu-Natal eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi ngasho nje silifudumele ngo26 kuye njalo nje uLunde eDeni Dalton eFryhead singawulindela nje u27 kanti ke esifundazweni Eastern Cape amazinga okushisa ame kanje sana ukuthi nje lifudumale ke eMthatha ngawo nje u22 lipholile ke eKomani singawulindela nje u21 Mobheke nje khona ke esifundazweni Western Cape amazinga okushisa ame kanje labanda ke eKapa lodumo ngo16 kuye njalo nje eGeorge sanda ukuthi nje lipholeke nje ngawo u20 Mobheke nje khona ke esifundazweni Northern Cape amazinga okushisa ame kanje ngasho nje ukuthi nje lipholile ke eKimberley ngawo nje u23 kanti ke Springbok singawulindela nje u16 Mobheke nje khona ke esifundazweni Free State amazinga okushisa ame kanje Bethlehem liyabanda nje ngawo nje u17 kanti ke Volcom thanda ukuthi nje lipholeke nje ngawo u22 Mobheke nje khona ke esifundazweni Northwest amazinga okushisa ame kanje Rustenburg lime nje ku20 liphole njalo ke nakhona ke nje eMahike singawulindela nje u22 ngisibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihla mina ke ngintombi kaMahla mini ulangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe